Thina-ke sosimomoza salikhuluma iqiniso. Umgqumela khona uyawazi lokho. Yabona nje bengabayile nje boxhumaxhuma laphana kodwa nje akaneme umgqumeni. Bengaya nje bolanda lawo amasenti kumasipala waseNquthu kodwa nje umgqumeni akajabuli. Umgqumeni waxhashazwa ephila. Sexhashazwa noma eseyilalela kobandayo. Ngisho labo khuphukane bawoba umzala bakhe bavuma yonke into ngoba bethembele isisoka sabo ukuthi bazochaza kahle into beyinabukelise benza abantu be-understand kodwa iqiniso limile kuthatheka ngesinxele awubuke nje obobo babhema iglu bagijima bosanduza le nquthu bahluleka kumele iqiniso Kodwa nje angimsoli ubaba nkosi yami. Ubaba ungambiza ngisho ukhumula inzila uthi akazokuphefomela uyofika avule umcimbi ekuseni aphinde awuvale futhi. Igenge nje eliningi esasinawo umgqumeni izithuphethu. Ushilisi-ke ngeke ngimsole ngoba yena ungaphansi kamedem wakhe. Ushilisi ulandela umedem wakhe amsebenzelayo. Ushilisi uhala ulandela inalithi. Ngiyabasola nje ongiga, ngiyabasola ojayiva ukuthi lento abakwazanga ukuyimela ngokweqiniso. Sithembe kodwa ukuthi kohamba kuhambe bewavula amehlo. Kodwa nje lento ithatheke ngesinxele ayikho right ibuhlungu kwithina esimaziyo uMgqumeni esahlala naye esazizazi izinto akayithandayo nakangayithandi. Ningangizwa kabi anginamona kodwa qiniso ngiyalimela.